Kwaba izenzo, your actions, ukuthi uhambe utshela abantu ukuthi uKhehlelezi uyi-scam. Listen here, my brother, uKhehlelezi, the reason why ehoxise amazwi akhe ngalento leyo ukuthi uKhehlelezi is way better than you. He owns more properties than you. Definitely he owns more cars than you. Wena bhaka into oyi-ownayo kulo mhlaba, lo muzi wakho lo ose-44 bani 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 ushoyo lo, nale swimming pool yakho oyibiza ngedamu lamakhandakhanda la la webhala onke amadamu. Ngizokwenza isibonelo iJozini Dam. IJozini Dam inamadamu ayithelelayo okanye imfula eyithelelayo iJozini Dam. Ngabala the likes of uPhongolo, ngibala the likes of uMkhuze, imfula engenela kuphi? EJozini Dam, and therefore siyibiza ngani iJozini Dam? Lokho kwakho okugcwaliswa umpompi, i-swimming pool yodaka leyana. Kahle kahle wena bhaka une-swimming pool yodumo, wena awunadamu.